singakanani ngobekeze Sitazami singakanani ngobekeze Sanibonani ugogo Mseleko lo okhulumayo niyamaziye nani ugogo Mseleko ukuthi uma ekhuluma usuke eza nani kunina usuke eza nezinto eziwusizo kunina kanjalo nje kanjalo ziningi izinto nje ezikhona ezinye ngisafisa ukuthi nginitshele zona mhlambe unenkinga washonelwa ekhaya umndeni wakho umuntu abanye bomndeni wakho waba nenkinga yokuthi wangazi ukuthi kumele wenze njani namhlanje ngithi ngiyanicebisa ukuthi cha uma ushonelwe umuntu wakho ngale nkathi nje nibuye emathuneni ngoba umuntu ofuna ukuganga uhamba ayoganga ngaleso sikhathi kusathambile lenhlabathi ayothatha inhlabathi ngoba efuna ukuthi aphendule lo muntu ukuze angakwazi ukubheka ekhaya noma angakwazi ukuthi asebenzele ekhaya izinto ekufanele bangaba zisekhaya njengokuthi nje umuntu mayehambile kuba uhambile akasayophinda vele ngisho nangamaphupho ekhaya lo muntu lo usuke esetshenzile ngakho ke kumele nigweme nini ukuthi chabo akakwazi umuntu ukuthi akahamba nikade nihleli naye angabasavela ngisho kubantwana angaveli ngisho kwabamndeni ukuthi nje chabo hayibo kunje lapha ekhaya anixwayise ngezinto ezithize ezingalungile nezizokwenzeka nezinjani uchazi lungiseni lezi zinto kanje ngoba naku kuyanakala lokho kusuke kusekusetshenziswa ngomuntu esebenzela ukuthi lo muntu angakwazi ukubheka emuva ekhaya akwazi ukuthi zonke izinto azihambise kahle ekhaya mhlawumbe umuntu owenza lokho ngoba ehlosa ukuthi lo muntu ayosebenzela yena lezo zinto ezinjalo kumele mali ziqaphele nizibheke kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlambe umuntu owangcwaba umuntu wakhe noma ngabe ubani owamngcwaba wathola ukuthi einsukwini ezithize uthi uyayiyela khona uyobheka uyafika sekumbiwe kunomgodi ongazi ukuthi umbiwe yini ubone kadala imbanga ngisho izinja la khona into ebiyenziwa la ake uthathe nawe khona usubona kunjalo uhamba uye kumuntu uyofuna umuntu ufake into lapha ezokwenza ukuthi leyo nto ayenzile ingasebenzi iphuphi phela kufana nokuthi akazange azayenze ngoba abantu abaningi babulala imizi yabantu ngokuthatha inhlabathi zamathuna njengoba noma ngathi ungcwabe khona lempela emathuneni sengathi ungathi mawungcwaba kuqeda ukungcwaba nje bese uphinda abantu sebehambile ukuze bangaboni ukuthi wenzani uhambe nawe uyosebenza khona ngoba uvala labantu laba abaganga ngeinhlabathi zamathuna ngoba uthola ukuthi kwesinye isikhathi umuntu bathatha mhlambe ikhatha uthatha ikhatha lenyama ayolibeka khona phezulu kwethuna ukuze kusuke intuthane isuka phansi zikhuphukele la bese hamba ayoganga ufana nokuthi usethathe lo muntu wahamba wayoganga ngaye ingakho ngithi ake niqapheleni ngisho nangabantu benu abahambayo ngoba kumele umuntu mayehambile akwazi ukubuya ekhaya akhulume kwenzeke zonke izinto akhanyise ekhaya kwenzeke zonke izinto ezinhle angahambi umuntu ukuthule ngathi nje ngathi awazi noma kwahamba umuntu noma kwahamba ini umuntu akakhulume mayehambile ngoba uma ehambile usuke ehambe phela nayazi ukuthi cha ngihleli nalabantwana ngihleli nabo ngicabanga ukuthi noma lapha ekhona usuke esazi kahle ukuthi namanje usahleli nawo umndeni wakho ngoba vele ufukamele ngakho ke ndako kufanele ukuthi ahlala zokhuluma ekhaya kubantu abakhona ekhaya ukuthi cha misa kanje ukuze izinto zilunge ekhaya yiloko nje bengifuna ukuthi nginazise kona namhlanje ugogo Mseleko usecela nokuthi anazise ukuthi ngomhla ka5 February uzobe seGoli ePort Elizabeth. Ngiyabonga makhosi amakhulu imininingwane noyithola enzansi.